Yang nama Astro Chan di Madukana Astra Vista Tata Sanbonani Wassalamu alaikum walaikum wassalam basho njalo kwezinye indawo khona la KwaZulu Natal langena kuhlelwa khulumnandi la KwaZulu Natal Shalom Mnyango wezempilo KwaZulu Natal kznchat.gov.za ushayela untokozo kwamaphisa silishaya bukhoma kwimsakazo yonke ekhona nje la KwaZulu Natal emkhulu nemkhulukazi usithole kamnandi sifuna kwena ngemabona kude wesifundazwe sifike kamnandi kwelapha ekhaya sithi nje sanibonani siyanibingelela leyo yonke indawo la sifika khona indaba ke zempilo ziningi futhi azipheli ingakho kwesihlale sikulethele nje zona njalo la uzokhumbula ukuthi ke inyanga lesakuyona inyanga eyaziwa njengenyanga yesifo sofuba nakuyilake ke sobe silibuka eduze udaba lwesifo sofuba sakha ibuild up eyalapha ya osukwini lwesifo sempilo ngizohamba nabo ke abantu ku Facebook page yomnyango labangena khona bencome kamnandi abantu ababaphathe kahle ezikhungweni zethu zezempilo bayangena ku Facebook page yomnyango ethi KwaZulu Natal Department of Health ziyabuya ke kulo page noma ngabe unani nje uyangena lapha no ubuthi ukubahlohla nje imibuzo ngoba bakhona abahlalele abalisebenzayo usuku nosuku ne-hour ne-hour sikwazi ukusukumela noma ngabe iyiphi inkinga osukubhene nayo ngaleso sikhathi kodwa baba khona ke nabangenayo bencome mawukuthi ke sesingenele kulolu hlelo ngikuthiphise ke lokhu ukuncoma siye sikufake ngolwesihlanu ekseni ungeneke page ngolwesihlanu ekseni ukuze ukwazi ukuthi ungene ebese ke sikwazi ukufunda isincomo sakho kahle yena kungena njalo umxolisi igwazangubo lasenqotho uthi ke enkosi ngibingelele ku Mr Maphisa noNgqongqoshe ngicela ukubonga uZama Mzungana usebenza ethathe zakhe clinic emadula enquthu ngaphansi kweCJM avenesineke nomsebenzi wakhe nenhliziyo emnene siyabonga absolutely ngisenquthu kwavula amehlo emagundwaneni ngiyabonga ukhona ke insizwa la eUTK Mchuno uthi ke kuwo wonke nje ama health workers asebenza ngokuyikhandla ngithi qinani masosha niqhubeke nokusinakekela nisiphathe kahle kukhala uTK Mchuno ugogo kalayisa umdleko gogo mdleko uthi ngidlulisa ukubonga kusibhedlela inkosi Albert Luthuli ikakhulukazi ke cardiology staff sakhona ngithi nje ngingakhohlwa naku ward 2 ku B2 West lapho kulele khona unkosazana yami ko sister Khuzwayo nozwa kwabo niqhubeke nothando inkosi inibusise kukhala lapha na kugogo umdleko uhlengiwe Siso Dlamini noma Siso Dlamini uthi eGroove and Clinic in Phoenix kind and friendly staff baphathana kahle danko kusho uhlengiwe Siso Dlamini selokhu sibathatha ke ku Facebook page yomnyango ethi KwaZulu Natal Department of Health igama lami Ntokozo kwamaphisi igama lohlelo KZN Health chat.gov.za silishaka mnandi ke namhlanje semgungundlovu kwanto ngayibomvu uzokhumbula ke phela ukuthi ke bekunenkulumo izolo endlula mithi namhlanje ke sibonile undunankulu wesifundazwe eyithula inkulumo uzofika kuNgqongqoshe naye ethi kusithi nje halamuzi ngokuthi kwenzakalani kodwa ke njengoba sesishiya ukuthi inyanga le eyaziwa kakhulu njengenyanga yesifo sofuba esizongena kuyona ngenyanga ezayo kuzoba naloku usuku nje lwalo la elizobe ligujwa usuku lofuba ngale kochitha isikhathi sokugijima ngelithi Jubane sibheka unkosi yakhe yabona ke maye kwethu baba wakhe uyinkosi yakhe angazi noma yethu uyinkosi kama wakho noma uyinkosi yakhe nobaba wakho uqobo wakahlela mhlawumbe ke sikubingelele bese usitshela ukuthi uba nokwabani wenzani la eminyangweni angibonge ithuba baba Maphisa igama ngonkosi yakhe ngwakahlela ngisemgungundlovu Department of Health ngokuzalwa ngizalwa khona la eMgungundlovu vele ngwakaMpumusa emsebenzini ke TB program TB supervisor ngiyacabanga ukuthi maqashwa lapha into ezoba iTB nje program njengoba usho nje supervisor futhi kumele ube umuntu mhlawumbe one TB nje ngiyacabanga uphasa kanjani phela ithi interview ngayo TB ngoba phela hayi ngeke ngabe kudlaliwe ngiyacabanga ukuthi uyikuphethe kwayimanje hayi ngeke ngifuna ukuqamba manga ingiphathanga kodwa mawuqashwa kufuna ube umuntu onothando ehelwayo ngoba phela as a program ufuna ukubathanda abantu kwayona nje iprogram mhlawumbe ngoba ke sikuyi build up njengamanje siyathi inyanga ezayo inyanga enkulu yayo iTB le mawucazela umuntu ngesifo sofuba uthi yini iTB Okay isifo sofuba njengoba kusho igama iTB lesifo isifo esithathelana kusuka kumuntu onayo ethelela umuntu ongenayo kusho onalo leli gciwane izoma ngalongelona igciwane ngapha sithi bacteria igama lakhona imycobacterium
ibacteria le isikhathi esiningi iba semaphashini mawukhona umuntu osehlabekile onaso lesifo uyakhwehlela noma athimule noma ngesikhathi kuculo nokuthimula ngesikhathi uthimula mawuthimula ke impela ke ila iphuma khona impela kakhulu ngoba ke magciwane eTB mancane asikhuluma nje ngokuthimula mangabe ukhwehlelile wathimula noma kuculwa lamagciwane mancane antante emoyeni uma ngabe ukuthi amawindow avulekile nomoya ukho kahle angahlala la emoyeni isikhathi eside kabi mhlambe up to about 4 hours makungena omunye umuntu ngenzeka bese ayihogele bese iyamhlaba kanjalo futhi yona ihamba nje ngomoya isikhathi esingidinga ngoba litanta nje emoyeni lidinga umoya umuntu maseligwenyile maselu-inhalile then ke seliye emaphashini mhlawumbe ngoba uthi semaphashini kungenzeka ngeke ngizwe abanye bethi khona ngisho i-TB ezinye izinto kungenzeka ukuthi ikhona ne-TB okunye nokunye sengenzela nje angithi ke njengoba phela iye emaphashini mayifika emaphashini kuzodependa kumuntu ukuthi ithini immune system yakhe kokunye iyafika ihlale khona emaphashini bese siza ngokuthi i-pulmonary TB maya kwenzekile yadlula emaphashini ihamba negazi ngoba phela igazi lihamba yonke indawo then ke mayithi lapho ke ingaphatha any part of the body bese sithi ke u-extra pulmonary ke loyo TB ayikho organ engeke i-TB igciwane lakhona lihlale khona iso liyaba khona emathanjeni kwi-brain sithi meningitis iba khona yonke isuka lapho sephopheni TB leyo yophopho ikhona indlela ke yokuyivikela le TB le yebo baba Maphisa ikhona indlela yokuyivikela ziningana indlela eyokuqala nje ithi ingane izalwa kusuka from 0 kuze kufika onyakeni kunomgomo esinikeza zona ingane la obizwa ngokuthi BCG le BCG ke lo yona nje imelene nokuthi ngoba umntwana usuke semncane umzimba wakhe ungakakhulu simvikela ngayo ke le BCG so siyacela ukuthi bonke abazali ingane nje izelwe kuze kufika onyakeni akayilethe ize clinic wamahala kumgomo neminye ke imigomo nje ezovikela ezifweni zonke nje ingane igoma izifike ku12 years ngoba ingane nje obisukuthe encane immune system yayo encane i-TB sibiza ngokuthi usomathuba so uma ngabe ukuthi immune system yakhe ayikho right then usemathubeni amaningi ukuthi ikungene okwesibili uhlelo esinalo sinento ekuthiwa u-TPT which is TB preventive therapy udla iphilisi ukuze ungangenwa i-TB kuyishayisa prep nje njengo prep kwa HIV udla iphilisi ukuze ungangenwa i-TB kodwa ke nakhona kunabantu ke bakhona mhlawumbe ngabe u-HIV positive noma mhlawumbe uhlala nomuntu one-TB noma ngabe mhlawumbe kunayisinye nje isifo esizokwenza ukuthi ke mhlawumbe ugcine ungene kalula so ke le treatment ya TB ya TPT ungayidla for 12 months noma mhlawumbe uyidle for 6 months and ugovernment usesebenze kakhulu ke manje sekukhona ngisho edliwa for 3 months hayibo make wayidla nje kahle 3 months vele sonke nje bese uba protected kodwa ufuna uqala uyohlolwa qala cha impela unayo iTB manje ungene ke kulolu hlelo impawu ke ngingabona ngazo uThexon ngiyazi ukukhwehlela ngekusale lapho usungifakele nokuthimula ke manje ngiyengibone lapho ukuthinyula bese sengizosolta out access iTB ithini into impawu ke umuntu nje apresenta ngazo ze-TB noma ngabe unalena enenkani noma ngabe unalena esimple nje TB isikhathi esiningi ukukhwehlela nje mangabe usukhwehlela mhlambe kwazi waphela amasonto amabili ungenaso esinye isifo ukukhwehlela nje kuye amasontweni amabili ungenaso esinye isifo sesingakusola lapho uthi une-TB sicela uze clinic kodwa mangabe mhlambe unesinye isifo njengo HIV noma ngabe kuqale ngayizolo ukukhwehlela ungakuthatha serious uze clinic lokho nje it's enough sesingakuhlolela for TB okwesibili mhlawumbe ngokuthi uyabheka kwazona ikhwehlela zakho uthola ukuthi zinemcimbana yegazi lonke lokho kungenzeka kube i-TB kokunye mhlawumbe uyehla emzimbeni makwehlika emzimbeni kodwa futhi nakhona uthola ukuthi wehla nje awujim awuslim kodwa wehlile ingubo ziyakuxeka okunye sithi ukujuluka kakhulu ebusuku ujuluka noma ngabe akusashisi ngoba sonke ukuthi yajuluka ebusuku noma ngabe lishisa ilanga kodwa nje uthola ukuthi lokho kujuluka ujuluka wena noma ngabe sekuqala ngesikhathi bonke abantu sebedimbatha ingubo kodwa wena usajuluka kube manzi amashiti okugcina ke nokungakuthanda ukudla ungakuthandi nje ukudla nako lokho kuyingozi ngakwenza ukudla ngiyabonga ayi noma inhliziyo ithi imnyama inhliziyo imnyama lo muntu nje sekufuna ke mina ngizodiagnose phela wathi uyabonga nje kahle wena ngidlale ingane impela mhlambe ke omunye uzoyibuza ukuthi ke usizo ngaya kuphi ke kuze ngithole usizo mase ngiyibona lezi impawu okay
ama services ethu e-TB noma la kuhlolwa khona i-TB atholakala kuwo wonke ama-clinic kuzo zonke ibhedlela including ama-mobile clinics manibona omahamba nendlwane i-TB lapho iyasetshenzwa khona nako private doctors private hospital mawuyile nje clinicini noma lapho ufika nje kuba into yokuqala leyo uyabuza leyo mbuzo ukuthi ngabe unazo impawu lezi ze-TB ezade sizisho ngenhla noma ngabe ke siphumile mhlambe sihambe nohulumeni kunembizo na yonke into mawukhona nje umnyango wezempilo sithe siyalihlola then i-TB suke ikhona lapho siyacela ukuthi abantu beze ngobuningi bazotesta then bacele futhi lolu hlelo noma ngabe mhlamba silenzanga mangabe mhlamba uyafika eklinikhi kukhona okukhohliwe nimcele futhi nakhona umuntu kuyilungelo lakho ukuthi hayi ngisazocela nje ukuhlolwa i-TB. Ngiyajabula ngoba nami ngiyayithanda khona engifuna ukubuza nje khona lo muntu othothi yamphatha i-TB kudala kodwa futhi uyaqhubeka uyakhwehlela kodwa futhi ayikho yona kodwa usewumuntu nje ophila ngakho ukukhwehlela iyayithini leyo nto leyo kumele kwenzeke kanjani? I-TB iyalapheka baba Maphisa size sikutshele eclinic ukuthi cha yeke impela i-treatment kodwa ke ngoba phela igciwane elintanta emoyeni kungenzeka futhi ngoba phela sihamba namakhumbi siyangena emasontweni endaweni evalekile isikhakhulukazi mangabe amawindi engekho na yonke into kungenzeka i-TB iphinde imphinde umuntu so singa advise nje ukuthi umuntu akungcono eze clinic ukuze siphinde futhi sithathe isikhwehlela noma mhlambe sikuthumele x-ray then senze nje lezo ndlela noma ngabe sikuthatha umchamo ngoba manje sithestwa nasemchameni ukuze sibone ngaba unayo yini i-TB kodwa ke nako lokho umchamo kunama criteria akhona sitest nombani mhlambe ngoba ngiyazi wena ukuthi la isicemeni saseMgungundlovu district mawungakusithatha usibeke la eMgungundlovu district nenza kanjani ngiyangizwa khona into okuthiwa wo 1990 senza kahle lost to follow niyabafuna nibatholi nikuphi la eMgungundlovu mhlawumbe ake ngiyibeke-ke eMgungundlovu thina siyi-district yesibili emva kweTheku ngoba iTheku limetro so thina ngonyaka mawuthi nabesibili usho ukuthi ngokuba semuva legcine noma kusuka ku number 1 ngikhuluma ngenamba ngicela ukukhuluma nje ngenamba ubukhulu nje benamba nama district ngokunjalo uMgungundlovu sesu number 2 nje ngonyaka si report above 3000 wama cases eTB unyaka owodwa shothi mawuthi iTheku ngoba lilikhulu lona liza hawu ke iTheku ke noma ngeke ngizazi ezakhona kodwa ke li doubled lezi abazireportayo thina nje wasireport 3000 ngonyaka eThekwini ke bona babona okungaphezulu kwalokho okusithusayo ke futhi okwesibili ukuthi ke manje ekudala besazi ukuthi siphathwa ile TB ekuthiwa uDSTB lena nje ejwayelekile okulula all the treatment ya 6 months manje inkinga isiqala ukuthi inkinga ke manje seqala ukuthi kube khona le nenkani ku-DRTB okuyibona ke loso sinikeza inkinga ngoba manje kusho ukuthi abantu bevele bangenwe yiyona manje lena iqhamuka masekwenze njani ngoba ngezwe kuthiwa mawukuthi ubuphuza amaphilisi bese uyawayeka kwesinye isikhathi ujombela kule nenye manje ubheka usukaphi lo sunamandla kangaka noma i-TB nje wasike sasho ukuthi uyayihogela kungenzeka okokuqala uthole ukuthi mhlawumbe uzoyihogela bese ungenwa ile igciwane lalo ono drug sensitive TB kokunye bese mhlambe kwenzeka uvela uqondane nalomuntu ozokuthelela ono DRTB kokunye ke umuntu angawadli kahle amaphilisi kule TB elapheka kalula bese kuyenzeka ke manje gcina kungasenzeka kangake kanjalo bese ke vele ungenwe nje straight ilona ke DRTB ngoba vele sesiyayigoqa le yakho indaba awungitsheleke ukuthi umuntu nje la eMgungundlovu ne-TB nenhlaka phuma bheka kuphi umuntu one-TB la eMgungundlovu siyasithi wonke ama-clinic ethu njengoba ngeke ngasho wonke ama-clinic ethu izibhedlela na yonke into i-treatment iyatholakala kodwa ke futhi wonke ama-clinic bese kuthi ke nje le enenkani u-DRTB wona ke usatholakala eDoris Goodwin okuyona Center of Excellence yethu kodwa ngoba uhulumeni ufuna ukuthi leyo le DRTB itholakale yonke indawo sesizamile ke njengamanje ukuthi bonke omasipala bayithole isiyatholakala eBrandville CAC eMpofana iyatholakala futhi nase-Appelsbosch e-Appelsbosch esibhedlela bese kuthi ke la eMgungundlovu besitholakala endaweni embili la eMsunduzi sithola eNorthdale leyo treatment bese iphinde itholakala nase-Doris Goodwin kodwa ke siyaqhubeka baba Maphisa sifisa ukuthi nombalenhle naye uyithole uzoqala njengoba kuqala manje uApril ngokunjalo noIsboom ngoba uDoris Goodwin sibone ngathi ugcinezelekile agcina ngasenzanga kahle ngoba baningi kakhulu ama patient awatholayo abuya silahlekile
sibonga kakhulu ngesikhathi ohlala usineka sona ngoba namhlanje uhlelo lutight kakhulu ukhona nodadewethu ekuyambamba eTBS songena naye manje awuthi usaphuma ke ngibe ngithatha laba bamba lapha ku Facebook page yomnyango igama lohlelo ekzn.gov.za silishaka mnandi sisemgungundlovu namaphethelo belulukhulu kusuku namhlanje njengoba sathi bekuyinkulumo kaNdunankulu la Pietermaritzburg namaphethelo nawungeno qongqosho usengenile la ngaphakathi ezosihlebela ukuthi bekuthiwani lapha ya ngaphakathi ngiyazi ukuthi ke umuntu naye kade ekhona enqekweze sikhanda lapha yes avuma ukuthi hayi ziyakhala ziyenzeka izinto ake ngigijime lapha ngiye kumseni zibula kwaSwayimane etsheni ngicela ukubonga kumhlengikazi wakagcumisa osebenza kaSwayimane eclinic Gcumisa ave khuthele uyawuthanda umsebenzi wakhe bese ke uthulane edlebe uthi ngicela ukubingelela amaphisa nongqongqoshe ngicela ukubonga osister basedlebe clinic ezikoleni bayawushaya umsebenzi uthi ufika nje bakusize akubi nalayini omude nesecurity esangweni ikumele ngendlela kahle awukuthi uyabonga kakhulu kusho uthulani masuku edlebe ngigijima ngejubane ke lapha kuphumlani Thabede ethi ngibingelele ngithi enkosi kubasebenzi base Manson Clinic lana eFrahead bayashesha awuhlali kakhulu khona ngila eBhekuzulu eNew Location ku Ward 11 eFrahead sithathele ke lesithuba manje sibingelele ngqongqoshe sayi bengabonanga ukuthi kanti ngijabulelo se-TV namhlanje ozobe yibonela ukuthi hayi impela konakele ngqongqoshe ke sithathele ithuba nje sikubingelele siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukeli emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ngqongqoshe waze wamuhle namhlanje uhlala umuhle njalo ungaze ngiphele umsebenzi ngiyazi ukuthi ke kunodaba olukhulu obekade lenzeka lapha ya esishaya umthetho namhlanje kodwa ufika nje sisodaba oluphezulu ngoba inyanga lezayo njengoba singena kuyona lenyanga iyaqala iba inyanga ye-TB bese nomfowethu kosiwa kumgungundlovu district esihlebela nje ukuthi bami kanjani ngezinto ze-TB kule district nangu nodadewethu esisoxoxa futhi naye nje manje maduze yena ke ukwaphila nayo i-TB le uthi ke uzosixoxela kodwa we can't wait to hear ukuthi wazi wamuhle kangaka nje uphuma ukoshada nikwenzakalani hey kwenzakalani namhlanje ngqongqoshe umuhle hayi sizoqhubeka nodaba lwethu ngoba ngicabanga ukuthi libalekile kodwa ke njengoba kade uchaza namhlanje Ntokozo besiyolala besilapha eShaya Mthetho siyolalela i-State of the Province address okusho ukuthi ukuvulwa official kweShaya Mthetho bese kodwa uNdunankulu ekhuluma nabantu bakwaZulu Natal ngokuthi iprovince njengoba injena kulonyaka uyibona imi kanjani futhi uhlela ukuthi yena nama MECs akhe kulonyaka olandelayo azosebenza kanjani but ke mina uma ulalele nje lapha yana uzizwe unjani ngiyathemba ukuthi zithintiwe into eziningi nawuthi nizosebenza kanjani ngoba phela ngiyathemba ukuthi uNdunankulu usuke eshaya umhlahlandlela ukuthi nizosuka lana isuke kanjani wena uthema uyilalele wayiza ukuthi hayi siyasuka impela ke manje siyagabavula Ntokozo ispeech sikaNdunankulu besisihle kakhulu and enye into eyenza sibe sihle ukuthi ubengaqamba manga he was not papering over the cracks udilile nezinkinga ezikhona wancoma lapho ekufanele ancome khona kodwa wayesesho futhi ukuthi yipi indlela okuzosetshenzwa ndawonye ngayo ukuqhubeka siye phambili ziningi ke izinto ayishilo uNdunankulu Ntokozo asho ukuthi umebukala eminyangweni wa health nje kakhulukazi ziyayizimjabulise enye yazo yile inhlelo esinazo zosibhedlela kubantu isibaya samadoda konke lokho kuyafisa kakhulu uNdunankulu ukuthi kuqhubeke ngoba ngokubuka kwakhe iyona enye yezindlela zokuthi sikwazi ukuthi sisheshe sifinyelele emphakathini but okungijabulise kakhulu Ntokozo kwispeech sikaNdunankulu ubesesho ukuthi kade ezwa emavikini kuloku kuthiwa eminyangweni wezempilo akunamaphilisi siphendula sithi cha khona banye bathi haya wekho usethi cha yena phela njengoba uNdunankulu kwaZulu Natal ukuzwile lokho uyawubona nomsindo khona into azoyenza uzofaka i-investigation azochecka ngempela ukuthi akhona yini lamaphilisi noma akekho awekho ngiyakujabulela ke lokho ngoba
kuzokwenza ukuthi abantu bakwaZulu Natal balithola iqiniso ekugcineni and siyazi iqiniso elizoqhamuka ukuthi amaphilisi akhona so kuzokwenza ukuthi nalabo abantu akade sebefaka kwitwetwe ngodaba lwamaphilisi balibone iqiniso ngendlela elingakhona so siyayamukela ke investigation noma uhlelo undunankulu ezanalo sizosebenzisana futhi nalo ngqongqoshe mhlambe ke okunye obufisa mhlambe okubone kwama highlights kuyo indaba le kade nixoxa lapho obufisa sikwazi sikwaZulu Natal ku premier yes ukhuluma kakhulu premier uyabona nje Ntokozo enye yezinto ezibalekile undunankulu ayikhulumile udaba lokuthi i-economy ye-province thina njenge-province yakwaZulu Natal kufuna sibe nezinhlelo nezindlela zokuthi siyithuthukisa kanjani singalindi unational kuphela wakhuluma ke nokuthi abantu abahambe bayolima engikuthanda kakhulu ke mina ngoba kwenza ukuthi abantu bazi ukuthi uma belima thina uyazi sikhuluma ngo-healthy lifestyle u-healthy lifestyle uthi abantu abadle ukudla oku-organic okusho ukuthi ukudla okunomsoco kodwa futhi abazenzele kona okungenawo ama-preservatives amaningi njengalokhu okuvamise ukutholakala ey'tolo so kuyasijabulisa-ke ukuthi undunankulu highlight udaba lwe-agriculture ngoba lwenza ukuthi nathi emnyangweni wezempilo abantu bakwazi ukuthi bethi befika kuthina bafike be-healthy bangaguli kakhulu bangaguliswa nayizifo ezingadingi ukuthi zibagulise ngoba bazobe bedla ukudla okunomsoco sizwile ke la ngqongqosho ukuthi ke mawuthi uyahamba lapha endaweni ekoTheku noDurban kunalesi sifo kuthiwa uphenyane engathi selihamba libe nokufika lapha yana angazi mhlawumbe ukhona nongqongqosho abengakudlulisa kulesikhathi samanje kunjalo Ntokozo sizwile nje ukuthi eyinsukwini noma emavikini ayifew kunama cases ka pink eye uphenyane upink eye uqhamuka kuphenyane phela kwakuthiwa pink eyes esithi uphenyane absolutely sathi sayiqala lento okugula ama cases pink eye uphenyane awu209 amaningi awo alapha eThekwini udaba ke lolu esilibukayo nosilibhekisisayo siyacubungula sibona ukuthi luhamba kanjani abantu umphakathi uzokhumbula ukuthi ngonyaka odlule ngaso sona lesikhathi saqala sinama cases amancane akhula azagcina efike ku9000 siyabacela ke abantu bakithi ukuthi baqhubeke indaba isabuyela endabeni yenhlanzeko ukuthi inhlanzeko ibalekile sigeza izandla ungathinti amehla akho ngezandla ungazigezanga khumbuleke ukuthi ngesikhathi sophenyane Ntokozo sasiphinde sithi abantu abangashare imqamelo ngoba na ushare imqamelo kuyenzeka ukuthi umuntu okadelele lapho noma olele naye emqamelweni kanti ube nophenyane ebese liyangena laba abafaka ama makeup sithi abanga share noma bangasebenzisi eyeliner eyodwa ngeke uyazi ke Ntokozo eyeliner ukuthi yini kodwa labe ngikhuluma nabo bayayazi ukuthi yini eyeliner so bangasebenzisi akusiko lokho okudweba ishiya cha ukudeba okumnyama laphansi elihlweni so bangasebenzisi eyeliner eyodwa umuntu nomuntu akasebenzise yakhe siyazi ukuthi sharing is caring basho njalo kodwa kulokhu umuntu usiyafisa ukuthi asebenzise kwakhe ungashare izibuko Ntokozo ngingathi nangifika ngikubona ugqoke izazi elihle lapho ngithi malikhohle izaza bese ngithatha izaza lakho ngiyafaka cha umuntu nomuntu akatholela lakhe izaza uma ngabe ungenalo sondele endaweni abangathi bazokutholela khona na ungenalo futhi kodwa kulungile ayikho inkinga so singashare so ziningi ke izinto okufuna sizenza kodwa kubalekile okugeza izandla buyela khona njengoba besikhuluma indaba ye hand foot and mouth disease sithi ihygiene ibalekile nala lolo daba lisabalekile utwahlane litholakala igama lakhona ngqongqoshe baze bavela nabo bafethu kwathiwa utwahlane igama elisha la kumele bekhona amagama mabe akisesihambe la insizwe ezayivele izisuke ziwahlale nje zithi manje ke sesihamba sihambe siwafuna ba inkinga ngolimi ugcina lilahleka ngayo lento ukuthi ke abantu abasekho abathatha nje decision abantu abathi ama decision makers hayi thina sisay hayi ngoba vele le agent siyazivumela ukuthi ayithathwe inqumo sathathwe isinqumo utwahlane so ukuthi ke nenkinga phakathi utwahlane namatele izinto ezimbili ezihlukene kona futhi wathatha i-decision wathi amatele kwakhona wathatha i-decision wathi ingculazi mayelazi kuthiwa asichaze kubonakala ngokukhwehlela nani cha kube negama lakho
singasabi So wena nobani abathatha i-decision yontwahlala? ngiyokuhlebela ngelinye ilanga ngoba nginethimba lapha elijule kakhulu Ngizwakala. sike salifaka nalapha kwezokuxhumana bangena abantu Balivumele. bakhomba basebethi hayi kodwa uTwahlana liyezwakala balimukela so yonke ngiyabona. imisakazo zoyiza ukhuluma ngoTwahlana kuseyuyena Ntwahlana. yes Oh. uTwahlana bahlanganisa utwayi nomkhuhlane kwaphuma uTwahlana hawu inhlinti yasezulwini absolutely cha ngqongqoshe njengoba besisho ukuthi inyanga le ye-TB isifo sofuba sengenile kumfowethu wangena sinodadewethu ozongena manje ngiyazi ukuthi sike sibe nayo le ngxaki ngqongqoshe yabantu othothi uthe sephakathi namaphilisi bese kufika nje ukukhathala ewadla ebese phela amandla ngiyazi ukuthi uhlale ubabazisa lapho kungathini mhlawumbe ukangqongqoshe ngaphansi kwaleso sigceme leso Ntokozo udaba lwamaphilisi ludaba olubucayi kakhulu kodwa futhi okungafanele lube bucayi ngoba umuntu nomuntu uyazazi yena ukuthi ubhekene nesifo esinjani Absolutely. and umuntu nomuntu uyazi ukuthi ukuze aqhubeke improve impilo yakhe noma impilo yakhe ibe ngcono kunephilisi okufuna liphuze akudingi ukuthi kube iphilisi silimemezele iphilisi le-TB noma iphilisi lengculaza noma cha umuntu nje odinga iphilisi ukuze aphile akaliphuzi abanoshukela Ntokozo bayawaphuza amaphilisi usuku nosuku aweqisi abane BP bayawaphuza amaphilisi usuku nosuku aweqisi by the way abanye abanesifo sikashukela akaphuzi iphilisi elilodwa kufuna aphuze 2 ekseni 2 ntambama kodwa bayakwenza lokho so ngalokho ngifuna ukuthi emphakathini umuntu nomuntu unomshanguzo wakhe awudlayo kubalulekile ukuthi uqhubeke nokudla owakho umshanguzo ngoba uyazi wena ukuthi lo mshanguzo ukusiza kangakanani siyafika ke isikhathi Ntokozo from time to time uthola ukuthi umuntu uthi hey sengikhathele ngiyofanini ngiloku ngiphuzana nalamaphilisi noma ngiyofanini ngiloku ngidla umshanguzo okubalulekile ke Ntokozo ukuthi lo mshanguzo lo uma ufikelwa nje umcabango ofana nalowo ucabanga ukuthi usuku nosuku ongaphuza umshanguzo ngawo unciphisa izinsuku zakho zokuphila ngiyajabula ngqongqoshe mangubona uhlangane nama stakeholders omnyango ngibonile ke nihlangane ne-TAC emavikini ungathini ongasinika khona kulowa mhlangano Ntokozo umhlangano wethu ubumhlangano omuhle kakhulu savumelana ne-TAC siqala ukusebenza ndawonye ukuthi sizohlangana njalo emva kwezinyanga ezintathu ukuze sibuke nje ukuthi kwenzekani eSouth Africa kodwa kwenzekani kwaZulu Natal lapha esihola ndawonye nabo yikuphi okufuna sikulungise yikuphi abangakujabuleli njenge-organization abayona ke yodwa i-organization esixoxa nayo maningi amanye ama-organization kodwa i-TAC stakeholder esikhulu nesibalulekile kakhulu kuthina Ntokozo ngoba even inhlelo esizenzayo ezinye bayakwazi ukuthi bazenzele bona kube yibona baye emphakathini bagqugquzela imphakathi ukuthi ayithathe imishanguzo bagqugquzela imphakathi ukuthi akube nama support groups bagqugquzela imphakathi ukuthi abantu abangacwaseki so bayi stakeholders baleke kakhulu eminyangweni wezempilo umhlangano wethu ke nabo bowumhlangano okukhumbuzana nje ukuthi sasigcine sitheni ngesikhathi sigcina ukuhlangana akwenzekanga ukuthi sihlangane kulo 6 months odlule Ntokozo ngenxa yama elections nokuthi nge7th administration ibiqala so sihlale isithatha isikhashana impela ukuthi siphinde sihlangane kodwa sibuyeleke lapho ukuthi cha siyobuyela kulo lahlelo lwethu lokuthi siyohlangana njalo emva kwezinyanga ezintathu sixoxa ke olunye leindaba esixoxayo libalekile isummit esicabanga ukuthi sifuna ukuthi ibizwe before kuphela unyaka on HIV and AIDS siyoxoxa nje sibuke ke nayo sesikhuluma nabo bonke abantu noma bonke abantu abarepresented abasuleleke ileli gciwane abantu abaphila nalo nabantu sokuthi abantu aba-infected nabantu aba-affected uyabona ke kunomehluko lapho khona umuntu onalo igciwane nomuntu owaziyo nophila nomuntu onayo igciwane so kuzobe kuyisummit nje evulelekile sibuke kuleyo summit ukuthi sikuphi ekutheni leli gciwane silinqobe yini ekufuna siyenze ukuze abantu bakithi okokuqala nje bayiphuze imishanguzo but uma sebe
sebeyiphuzile imishanguzo bakwazi ukuhlala kuyona Ntokozo ngoba njengoba kade ubuza ekuqaleni abanye abantu bayayiqala imishanguzo akhathala ashiye phansi abuye esebuya esegula kakhulu ngenxa yokuthi imishanguzo uyiyekile endleleni mhlambe wayiqala futhi eseyiqala sekulate so sizoxoxa zonke lezo zinto nabo bazositshela ukuthi cha mnyango wezempilo asijabulile ngokuthi nenza ukuthi lungisani lapha esikuthandayo nge-TAC nenye yeinhlangano ukuthi uma ngabe kukhona bangajabulile ngakho bayaqhamuka nama solutions ekufana ke siqale ke siwabeke etafuleni siwaxoxe siwa unpack so we are very excited kulowo mhlangano Ntokozo ngoba ngempela uhlanganisa abantu abadinganayo ngoba umnyango wezempilo oprovider ihealthcare kwi-province ne-TAC okuyibona abantu abahlanganisa abantu nesandulela ngculaza nengculaza so kuyasijabulisa ukusebenza closer together ngaleyo ndlela khumbuza umlaleki lapha ekhaya igama lohlelo kazaletshow.gov.za silishamna namhlanje silo Peter Maritzburg sizoqhubeka lokhu sibathatha kwi Facebook page yomnyango ethi KwaZulu Natal Department of Health ngiphuthuma ngejubane ngibheka lapha eUnderberg Thabile Dlamini usemoyeni sawubona uyaphila mfowethu siyaphila kuthini okwakho kuphawula mfowethu mina ngicela ukubuza la TB awu mfowethu ongayiqedi treatment sorry uthini umbuzo umbuzo uthi cela ukubuza ukubuza ongayiqedi treatment ubungozi bokuthi ungayiqedi treatment yebo nokuthi umgozo okubi futhi okunye uma ubhema ukudla treatment oh my mawuzobhema uphinde udle yona treatment futhi yebo okay nokuyezwakala kakhulu ngizolalela emoyeni ke dadewethu okay ngoba vele sengizongena kudadewethu la okuyena ke okwaphila nayo isifo lese-TB kodwa sike saxoxa naye ngqongqoshe wathi cha umuntu okhululekile ukuthi angaxoxa akanayo inkinga futhi engaphuma nakubambona kude akanalo uvalo ngalolu daba ngoba uyafisa abantu bazi kangcono besizakale njengoba naye asizakala ngale ngapha phambi sixoxe awusitshela ukuthi ubani wakabani usuka kuphi sanibonani igama lami nguNosipho kaShange kwaShange ngaphezulu ngokokwakho ke nje mawungasichazela ngohambo lwesifo sofuba uunderstand ukuthi siyini isifo sofuba isifo sofuba isifo esemaphashini njengoba kadesho ubhoti sitholakala ngokuthi ukhwehlele mina ke ngasithola ngokuthi ngijuluke ngakhwehlela nje mase ngayo esibhedlela ke base bangitshela ukuthi ngisifo sofuba so wathi mawuthola lapho ke mhlambe ke wazizwa kanjani mawuqeda ukuthola ukuthi engathi nesifo sofuba ngasaba cause ekhaya babe bawuthuwa bahambe ngayi-TB ngayitshela ukuthi nami shuthi sengiyahamba but wena mawusuyithola ke lento kwayishintsha kanjani mhlambe ke impilo yakho nendlela owenza ngayo izinto ngizoxolisa ngisifona le stigma ngqongqoshe lesokuthi abantu abanesifo sofuba umbona ukuthi azace abemncane kodwa ngibona udadewethu ugcwele nje impela nje akanayo inkinga kade ngifunda la umnye ustufuza ngiyabona mhlambe manje ke ngiyabona kodwa nawe wena u-right nje ugcwele mhlambe ke ungasibeka usithini esithombeni wena wathi mawusutholile ke wasuyibuka kanjani lento ye-TB ngibuya khona nami bengehlile bengamngaka ngehlile nje ngoba kade ngijuluka kushuthi ke kwakuhambiselana nakho ukwehla ngingakuthanda ukudla ngase ngabona ukuthi hayi kushuthi kumele ngiye esibhedlela ke la ngathola khona e-Edendale okay yes then ke imotivation yokuhlala lamaphilisi mhlawumbe ungasithatha usibeke nje kwakube kumele waphuza isikhathi esingakanani wayimotivate ngani ukuthi ke ukwazi ukumelana nawo uzwaqede kade ngisaqala ukwaphuza kube nzima kakhulu cause bengiphuza awu5 ngaqala ngokuphuza amaphilisi awu5 bangitshela ukuthi amaphilisi azothatha u6 months ukuze ngibe right kenzeka ke kudlulele ngingabi u6 months ukuthi ngiwaphuze engathuka because ukwaphuza kwami bengithi mangiphuza iphilisi ngiphuza amanzi ngingakwazi ukuwaphuza wonke kanye ngibona ukuthi hayi ngeke ngizocela ngicela amanzi eswini kwaya ngajwayela ukuthi okay ngiyakwazi ukuthi ngiwaphuze ewonke same time kodwa ke kunzima ke ukuphuzeni wona amaphilisi cause kuhamba kube nama side effects ngalunywa ngaqala lapho ngasaba ke manje ukuthi
Sengizolunywa ke manje. ngeke phela futhi impilo yami yonke u6 months ngeke ngize ngikwazi ukumela hayi ngabona ukuthi hayi angifone ngifonele uma ngifundisa esontweni because support ngitholile esontweni Okay. base bangitshela ukuthi wathi uma ngifundisa hayi ungayeki Okay. qhubeka uwaphuze nomfowethu wahamba ngesimo sokuthi engawaphuza amaphilisi waphuza uzoba right kuzodlula lokho okulunywa hayi ke ngabekezela ke ukubekezela nje akukho okunye ukuthi kumele ukwenze ngoba sekufikile iyabulala iTB ngathuka ngabe lithi ayizongibulala vele ngoba ngiyazi ekhaya kunokulunywa nje ngoba phela ukulunywa uyanaya ongekho mnandi ukuluma umzimba wonke ngisho emehlweni ngisho kephi yonke indawo ubona ukuthi hayi ngiyayeka mina la sinokuvukala kwenyawo ke kodwa ngoba ukufa ukwazi wakwakuncamela hayi ngakusaba ngathi never kumele waphuza ngono mhlawumbe mase kushaya isikhathi ngoba ngiyabona ukuthi ngisindile hayi isikhathi besingakafiki nazo absolutely mhlambe ke umzwile udadewethu la ebuza ukuthi ke ubungozi bokwayeka lamaphilisi wena mawungayala umuntu nje osekhaya ngokwazi kwakho yini ubungozi bokwashiya phakathi amaphilisi mawashiya phakathi amaphilisi okwamanje ngeke uzubone ukuthi hayi uzoyibona ngathi ngisayi right kodwa ngokuhamba kwesikhathi kuzovele isystem ishaya isystem nje qala nje yonke emzimbeni lapho uzobusugula ngokweqile kuyenzeka ukuthi uzama ukuthi uyabuyela usubuyela ngamandla angakusizi ngisho usuwabuyelile uhambe ubungozi nje ukuthi ungawayeki ngoba kuyafiwa ukuthola ukusekeleka ke ekhaya manje into wayithola yini kubaleke ngani ukuthi umuntu ogulayo asekelwe nasekhaya kubaleke kakhulu ukusekelwa especially emndenini because into iqala ekhaya mayeke ekhaya bathi ayi usuyagula bakucwasa uzovela ubona usayi ngaphandle ngeke ngize ngiphume because nesibindi sokukhuluma ngisithathe ekhaya okay bengeke ngize ngikhuluma ngabe ukuthi nasekhaya bebengangi-support because ngiqale khona ngabatshela ukuthi yazi ngithola i-call yokuthi angizokhuluma ngifakaze nge-TB bathi hayi hamba ukwenza ngithi ukwazile ukwaphuza waqeda amaphilisi mhlawumbe nabanye ngokukhuluma kwakho khona abazosizakala abasukume bewaphuza amaphilisi kakhulukazi uma yena uyi-cancer survivor ubani igama lama uDoris Shange ngiyambona uDoris ngiyambona uDoris yena uyi-cancer survivor wangitshela nje wathi akukho okudlula ukuthi ulalele okutshelwayo mhlawumbe ke khona umuntu nje otshelwa manje udokotela namhlanje ukuthi une-TB umyalezo wakho ongawudlulisela kuyena engingakusho kuyena ukuthi uvalo yebo lizoba khona kodwa akaqhubeka laleli dokotela lokho akatshelwayo akamlahlisi kuzomsiza noma ngakuthiwa ke usaya kuzwa ukuluma nokuvuvuka lenyanga ngoba awahambisi totally awukwazi ngisho ukumuva mawuke waphuza kodwa akubi isikhathi eside akangayeke kuzodlula into efikayo idluleleyo kodwa uzoba right ekugcineni lelo ke iphimbo laNosipho Shange ophilile nesifo lesi seTB kodwa wakwazi ukuthi edlule namhlanje umqemane uyabona nje ukufuneka inkomo ezu16 noma 17 lapha ya siqhubeke nempilo siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho awukhonzeke kumama uDoris ngiyabonga kakhulu ngifuna ukubabingelela nje ekhaya ngibonge futhi nesupport yabo ngizobonga kakhulu eclinic eCaloza abangamukela kahle uSister Hlongwane noSister Mthethwa ngithi nje ngiyabonga kakhulu beqhubeke basize nabanye no sibonge kakhulu ke siphathele kahle into ngizogijima ngejubane ke ngiyensizwa lebi kade ingenile ngayi-TB ngqongqoshe unkosi yakuhlela akwazi ukuthi asiphendule nje lo mbuzo obuziwe ukuthi ke ebithini into yomuntu odefaultile ngithi uzophendula nje lo bese moyeni le iviki lesikulona kuthiwa yiviki le obesity week lapho ke kusuke kukhulunywa khona ngoStufuza njengoba kade ubesho lababhalile bathi abanye osidudla banamagama amaningi ke abashoyo ukhona kodwa umfowethu osivakashelela namhlanje sizolixoxa naye udaba asitshela ithini le khona lamanye amagama abanye abawasebenzisayo engingawathandi bethi abantu ngigidla usho kanjani kumuntu uthi ngigidla lawo magama siwafuni siwafuni ukwabona mfowethu kubekuzile ngizela ukukhuza ngiyakhuza kusekuhle ngoba angithandi lento abantu abayenzayo mfowethu bese wabuza mfowethu lama kuyingozi kangakanani ukudefaulta okay angiphinde ngibonge ithuba ngibonge na kumlaleli ofonile ukudefaulta nje no bese kuphendulile kwe-defaulta into esingicabanga ukuthi umbuzo esuphendulayo ukhuluma ngama dangers okubhema
Okay. ngizocela ukwahlanganisa nawagwayi ngoba kuyahambisana kokubili Okhona ababhema okunye. cha ngihlanganisa mawudla nje TB treatment bese Okay. uphuza noma ubhema Okay. ngicela ukuthi ase ngikubamba kokubili Bese ngibuka nesinemfu phela mhlawumbe uyabafaka la lapha. Mina ngivele ngigaxe konke. ukubhema baba uMaphisa uzokhumbula ukuthi ngithe iTB sifo esihlasela ufuba Yes. nogwayi mawubhema futhi nawe emaphashini Okay. so mangabe uya emaphashini inkinga yakhona ke manje njengoba vele sisuke mawunegciwane leTB isikhathi esiningi lihlala emaphashini suke sizama ukulapha lamaphaphu kodwa manje mawuphinda futhi ubhema ugqilaza lamaphaphu okusho ukuthi lokho esithi siyakuzama ku treatment yethu izobonakala ngathi ayisebenzi kanti indlela osaqhubeka ngayo kanti sine sure iTB treatment iyasebenza Absolutely. same thing notshwala umuntu ophuza kakhulu utshwala ubutshwala buya esibindini kanti namaphilisi eTB they are very strong nawo ayo esibindini agqilaza isibindi so ke manje uma ngabe nakhona uzophuza uphinde udla amaphilisi eTB uyasigqilaza lapho isibindi ngase kwenzeke bese ugcina ungabanga right bese sikubona ugula kakhulu kanti phela iTB iyabulala kanti iyalapheka uma ngabe uzolandela yonke imiyalelo yethu ngibona uthi bese kuphendulekile lokho ukuthi maye wayeka kodwa ungiphindele nje wena mangiwayeka ibuphi ubungozi okay mangabe kunobungozi uma ngabe nje uwayeka amaphilisi eTB singashongo thina emaclinic ukunethuba nje lokuqala ukuthi mawayeka ngase ibuye iTB kweni sinamandla lokho esikubiza ukuthi resistance masibuya ke masine resistance ngoba igciwane leTB selutsotsana liyakwazi ukubona labaphilisi ukuthi usuke wawadla bese liqhamuka selingaphezulu kwaloko so sithi siyabuyisela kuyona le treatment bese ingakusebenzi kanti la kwa TB imigomo yakho ithi nje kuhle ukuthi vele sikutreat nje kahle ngesikhathi iqala nje TB ukuthi kubambe okwesibili uzobuya kusumo sick mangabe usugula kakhulu sekungenzeka ugcina ushonile futhi mangabe ukuthi uyayeka nje kodwa futhi ungadishajiwe thina phela ngoba ulapha emphakathini uzoqhubeka futhi uyithelela abanye abantu bese siba nenkinga enkulu abantu abaningi ke babulawa iTB kanti siyasho ukuthi iTB yalapheka umuntu mezohlonipha nje lemiyalelo esuke simnikeze yona eclinic sisemdedele ilezo nje izingozi ngiyabonga nami kakhulu ngqongqoshe ngiyafuna singene le yabantu esithi ke angazi noma soda abaphila nobukhulu kuze kube ngathi siyahloniphisa noma soda abakhulu abazethu kodwa nansi insizwa isifikile la futhi ngilanda insizwa ke enkulu ngempela ke yabona ke hayi umdlalo insizwa ko nawuzoyisholo wena kodwa kuhlale kusithozisa ngempela ukuthi sithole ithuba elifana naleli ngqongqoshe la masibuka khona ikhalenda lethu bese siyakwazi ukuza nezinto ezisuke iphanyise kule calendar ikakhulukazi ke ngqongqoshe bayasicela nalapha ku social media page yethu ukuthi phela anoke nisikhulumise lokunithi asijime nje asijime anoke nikhulumise lento ukuthi ngempela kubhekana kanjani nayo kufika kanjani futhi kuyona ngizothanda ukuthi siyibopheke nalensi izoba ngayazi yona izothi ibisilishaya loluhlelo lube mnandi kakhulu bese iyadlula futhi bese kuthiwa ngiphume kulolu hlelo bese siqasha yona lokho ngiyikhalima nje bese niyiqasha ngoba ngiyibona izokudla umsebenzi wami kodwa ngale kokuchitha isikhathi awusibingelele mfethu ukuthi ubani wakuphi ngiyabonga Mr Maphisa ngithanda ukubingelela ungqongqoshe ngiyazehlisa kuwena hlonishwa igama lami nguNkanyiso Bhengu ngazalelwe eMlazi kwa ngina 49 years this year hayibo angibonakali kodwa ngike uyabona sengathi ngimanyule uyingane encane ngithanda ukubingelela kakhulu ngiyabonga ukuthi ngibe la namhlanje ithi ke into la eSouth Africa ngqongqoshe uhalf wabantu eSouth Africa baphila nokukhuluphala okuyinto ke ngqongqoshe kungakho ke namhlanje sithethe asike sibe nalolu hlelo olufana nalolu sikwazi ukuthi ke sixoxise le ndaba leli viki bathi iobesity week mina ke obesity ke ngakwathiwa kwenye indawo nami ngiyekhona kwathiwa uobese ekushuthi ke ungathi uzacila udubu obese ayikho into ethi uzozuzaca ngicabanga ukuthi kufuna siqale sichaze lokho ngoba thina Ntokozo njengesizwe simnyama sazi ukuthi umuntu mephila kufuna sibona amafutha ucishe ulingane nathi nje kwabesilisa ube ne6 pack leyodwa uyindoda yake 6 pack eyodwa nginayo nami lapha ekhaya ngisathula nayo ke 6 pack ukuthi siyenze njani kodwa sikhule esizweni sethu nje kunormal uma ngabe umuntu omncane ngomzimba ayi kuthiwa no ikhona into wrong uyagula and so forth kuyinto leyo kufuna siqale siyikhulume njengomphakathi njengesizwe si-internalize i-obesity noma ukukhuluphala ngokweqile akufani okwami nokwakho ngoba kubukwa ukuthi wena njengoNtokozo
umude kangakanani Okay. Nezinye izinto ebese Nesisindo sakho. nesisindo sakho ebese ke uma ngabe ubude bakho nabuhlanganiswe nesisindo kuba ngaphezulu kwalokho kufuna ngabe uyikona uyaba obese ubungalingani nami ubuyislender kunami kodwa kuthiwa obese Slender ngoba ngoba ubude bakho neweight asahlangani so kufuna ke sichaze ngiyathemba ukuthi uKayiso uzosisiza kalokho ngoba I've seen him ewenza lama programs edila nawo and kwayena usuka kude Ngiyambona usayislender manje. Usuka Ngiyambona kude uyislender njengoba kakhulu esakha. manje. Umsebenzini. Ngiyazi ukuthi ke sike saba nengxoxo nawe Yebo, la. Nkosi yami. Usiqoqela ngayo into lethinta ukukhuluphala. Ngokukwazi kwakho yini ukukhuluphala? Ungqongqoshe bese eyichazile kahle kakhulu indlela yokwazi ukubona ukuthi ukhuluphele noma uzacile ngoba nakhona kuyakwazi khona lethi kuthiwa i-BMI which is body mass index Okay. njengoba echaza ungqongqoshe ukuthi kuthathwa ukuthi wena unesisindo esingakanani bese kuthatha ukuthi umude kangakanani bese kuyahlanganiswa khona lethi i-BMI calculator. Absolutely. And there are numbers ofanele ube phakathi kwawo 25% to about 35%. More above 35% njengami nje mina ngu55% to are morbidly obese. Okay. Cha ukuthi ngikhuluphele ngendlela emangalisayo. Ayi bese kuba abangaphansi kwa 25 twabazace ngendlela emangalisayo. Manje uba ngo20 nje mina kushuthi sike izacile. Ashuthi ukade uthi ukhuphele khona manje. Kodwa lokho akusho kodwa ukuthi uhealthy noma ukho health. Uchaze nje ukuthi kulemgomo ebekiweyo wena sekufanele uqale uzinakekele ngoba usumkhulu ngenzeka kube ngithi i-obesity kahle hle ibizwa nge-non communicable disease which means isifo esingathelelani but esino chronic ngaphansi ko non communicable kuno hypertension kuno asthma nje bade ngikhuluma futhi nangesifo sofuba kodwa lokho ku different ngoba kungala ngoba kuyathelelana so kusho ukuthi Nangoba yabo sefuna udla umsebenzi ambaka. ngiyaxolisa Cha, ngiyazi ukuthi ke ngiyafisa ukuthi usithathe through ngejourney yakho. Nkosi yami. Umncane uyakhula, banye bakubiza ngesidudla, abantu ngigidla, banye bakusho ngaonke lamagama lawo. Amaningi impela. Ithini ijourney yakho ukhulu uzufike la khona? Kona ngikhule kamnandi eMlazi kwa ngikhulele esontweni but bengizacile I was very active ngisamncane bengizacela kakhulu mase ngitshengisa izithombe zami ngenkolo bengiyibhungu nje Musa wena. engizacile Hawu. Kodwa kuthe ngifuna ukuyichaza lento khona abantu bezobona ukuthi ngempela kwashintsha ekhaya kagogo besibaningi so kagogo besidla iphalishi sidle uphuthu sidla imfino yonke lento kodwa because there was too much starch kodwa ngoba bengi active as a young man ngiyodlala ibhola ngihambe ngesikoleni ngeenyawo so yonke lento bengidla ibisha ngase ngiyahamba kagogo ngo1990 ngayohlala noma wami nosisi wami sababathathu ke manje so uma usebenza kwi retail shop la Mario Shoprite Checkers angiyabona wathenga ukudla kuma wabuya nokudla sesu3 ke manje la laphana kagogo bese u17 so kagogo bekungavumelekile ukuthi sidle umaqanda konke lezi zinto ezimnandi omatiye oma sausage wathiwa cha mesidla sonke lethu kuphela so ngcono nina sinibambe la iphalishi nasemahewini hayi sayibona le ndaba kodwa ngitheme ngifika kama uma ovela wenzeni inkila ayithe akuya naso sonke isitolokazi sausage walanda amaqanda ngathi ngibonwa yini ngiqaze ngidle kanje Mr Maphisa I was about 14 15 angikazi ngibona ukudla okumnandi kanje amaqanda nje bengivithisa nje mhlawumbe bengishanje mhlawumbe 3 but bengidla mhlawumbe ka6 ngosuku kanti manje ukudla kwami kangaka akusahambisani nokuba active okay so as ngikhula gradually kwadlula unyaka ngabona impahla zami ayisangilingani lezikade ngiyigqoka nazo wabona cha anginayo iTB ngelive no not TB kodwa ngisakwazi ngiagile ngiyoung 16 lapho esikoleni sekuyabonakala ukuthi ngikhathi ngifika ka standard 7 u standard 9 umkanyisi usehlukile baqala bangibiza ngesibonda amajita siconana eclassini uyibonda ngithi uyakhumbula nje badesha ungqongqosho ukuthi thina as Africans kwazi ukuthi nje
kufanele uphile ugcwale Oh yeah. Sibona manje sendawo ohlonishwayo kanti Umhlonishwa. nami ngaba umhlonishwa ka standard 9 or grade 11 Standard. ka standard 9 Hlala lapho. grade 11 okay ka standard 10 bangibiza ngonkuntshankuntsha lapho sengikhuluphele kakhudlwanyana ke then u standard 9 ngisho ngihamba mathi angithi sound yabona Nkunza. Ngiyayizwa namanje. Uyayibona le Absolutely. uyahlupha lo muntu so manje vele kuyagcona I do not call it ukuthi body shaming vele nami mebengidabula abafowethu nami ngiyabashaya Hlale kude lulupete lo. uyazi khala enkulu le yabona sigonana into yakhona kodwa kuthe mengikhula even more sengena kuma 20s ngayibona le ndaba ukuthi sengikhuluphala even more ngoba manje sengiye esontweni ngibuye esontweni ngidle angisekho that active like I used to be ngidlala ama sports ngidlala ibhola ngigijima all manje sengiyakhonza nje ngiyacula kuphela so kodwa manje ngiphinde ngidle kodwa ngilokhu ngikhuluphala gradually gaining more weight manje sengiyezwa sekubuhlungwanyana manje impahla ayisangilingani kahle sengiyezwa back manje akusemnandanyana nekhanda ngathi ngiyagunda futhi nembundulu ngase ngibona leli khanda leli kuthi kwenzakalana sengifana nomalume wami so kwavele nje nangu lo muntu omkhulu nekhanda lakhe asiliboni kahle so manje ngagconwa kakhulu kodwa ngoba ngumfana okhule ngi-understand ukuthi into zaselokishini lezi azingenzi lutho kakhulu kodwa ngithe mase ngifika kwile industry ye-television kwaba even worse ngagaina even more up to 296 kgs and then I had an epiphany wathi uNkulunkulu lalela ke mfana wami uzofa usayang usamncane muqhubeka kanje ngathi mengiba uNkulunkulu ngipha iminyaka ukuthi ngithene 40 2016 uNkulunkulu wangipha idea walk it off with Kanyiso sebenzisa ukwaziwa kwakho kumabona kude ngoba ngathi a bit of research nje ngabona ukuthi kakhulukazi kwi women population there is a lot of women that are gaining more weight than men and children uma wami wafike ngivakashela ephumile Rizanile wathi Nkanyisa asiwalk mntanami ngathi ma kahle ma wathi mntanami asiwalk waqala wawalk ma ngabona umehluko ngathi hayibo ma iyasebenza lento ngangena ngaqala ngawalka na ngahefuzela khona kunzima amaqakala ela kanti uNkulunkulu uzongipha umfazi ozongithanda 2014 kodwa manje ezinye izinto ke kufanele ngizenze njengomuntu okhulupheleke ngokunakekela unkosikazi wami zanzima hayi kwaba nzinyana man kwaba nzinyana man kwezinye ngiya understand indawo khona inkulu ethi understand kodwa mina ngiya understand because manje ngaye esibhedlela 2016 kwacheckwa umzimba wami ngenza medical check up kwathiwa iliver yami ikhuluphela it's a fatty liver and kwathiwa ama testosterone level testosterone ihormone yomuntu wesilisa manje kwathiwa njoba sengiqala ngiba namabele manje njengendoda kodwa akusazona ke kumina sekuba amabele ngoba manje kuthiwa kunyuka ihormone yabantu besifazane kuthiwa iestrogen then le yamadoda isiyehla nelibido ilibido ke iyalokhu ziyanyonyoba nayo kubaleka bazalwane ilibido ilento ekupha amandla ukuthi ukwazi ukuthi wandise umndeni kuqine nenobozo nakho nonyawo lesithathu luqine absolutely kuseqala kuyonakala hayibo ngayibona le ndaba manje konakala saxeka lapha kulibido kuyaxeka kubi niyamosha nobabili uma ngabe kuthiwa ilibido ayikho noma low usuke ungenakho ukujabulela intshisekelo yokuya endaweni kodwa kokuthi endaweni la cha intshisekelo yayintshisakalo kodwa hayi ukuthi lapha kukonakela ukuthi nje uyanqena umdlandla phela umdlandla kodwa yiwo kodwa phela yonke into absolutely cha yazi isikhathi siyaphoqa sekufele sona ke manje kodwa ke ngigoqele mfowethu ngoba ngiyazi kuningi esizokuthola la kuwena ngoba iviki lilonke ngiyabonga Nkosi yami kakhulu it's been into esenhlizweni yami ngiyabaza ubuhlungu bokukhuluphala so into engiyithathile ngayibeka ukuthi ngicela ukushintsha
impilo zabantu abakhulupheleyo ngiyazazi inkinga zabo so ngiyazi kade ngikhuluma noNgqongqoshe nge-healthy lifestyle so uNkulunkulu ungiphi idea yokwenza we are busy with the pre-production ne-crowd puller productions we're doing i-show ebizwa ngokuthi losing it with Nkanyiso. It's a weight loss reality show to change the lifestyle of obese people so nje ngiyajabula nokuthi ngila noNgqongqoshe sazobonana naye uNgqongqoshe ngiyamdinga kakhulu ukuthi ngibe kube i-flagship ye health KZN ukuthi sizakale nje ukuthi angithi uthanda uhealth wena hayi ukuthi ngoba uNgqongqoshe kukhona into oyisolayo ukuthi uthanda ngifuna kucace lokho ngoba asiphileni absolutely Ngqongqoshe uthi uze ngohealth maya ngifuna masiphuma la kuthiwa Ntokozo ulethe umuntu ozothi mina ngikuthi ngiprotect upresident la ubambe kahle so ke ubusathi ke uyafisa ukuthi umnyango ube yi-pattern parcel kakhulu ngoba lento le ngizoyishuthela la eThekwini ngizoba nabantu abaziwayo abawu5 ama-celebrity awu5 aziwayo akhuluphele njengami ukuthi senze show ukuthi siprovoke abantu ukuthi abaqale baphile right badle right ngiyazi wonke umuntu akakhuluphaliswa ukudla ngoba kunale perception wrong ukuthi wonke umuntu kanti abanye it's genetic abanye kunama hormonal imbalance sonke sikhuluphaliswa into different kodwa mina kwakuwukudla okwangikhuluphalisa yonke ishop le yabuyiswa ekhaya absolutely ngizwe kahle indaba sizoyiqedela yonke sizoyiqedela kahle indaba ngiyafisa ukuthi ngithathe nodokotela okuyena okwazi ukuthi ayigoqe nje kalula into ebese sikwazi sivale kahle kodwa sisazoyiqeda nawe ngalamaviki amabili azayo uNgqongqoshe ngiyabona ukuthi uzosivumela ngiyithandile le obesity ba iviki lonke kuthiwa ke labantu aba obese Ngqongqoshe uyasho futhi uthi ukudla kuyena kodwa akusikho ukudla njengoba ubuchazile okuyohlale kuyikona uqinisile ngicabanga udokotela nake fika uzofike ayichaze naye leyo ndaba kwabanye abantu Ntokozo uyabona nje uyaye abanye abantu kuthiwe umuntu uma ngabe ne-stress kuthi omunye umuntu uthi wazaca kangaka usune stress noma wehla une stress omunye une stress avela khuluphale kakhulu ukhuluphaliswa hayi ukuthi mhlambe udla kakhulu more than indlela kade edla ngayo akadla ukudla okufanele ukuthi akudle uma ne stress umuntu udla amakhekhe udla ama sweet konke lokudla okungaprocesseki so ukukhuluphala ke kuyinto nje thina sizwe esinenkinga nayo absolutely no dokotela uwandile Mbele ngenxa yesikhathi sengizocela ukugoqele kakhulu insizwa le ethandayo ukuyivocavoca yabona iactive uyayibona nawe ukuthi hayi ikude nalezi zinto lezi esikhuluma ngazo la kodwa njengodokotela besifisa ukuthi asisondezele ukuthi bona ngokokwabo ke manje clinically nento eni understand kanjani lento yokukhuluphala ngenxa yesikhathi uzoyi-introduce nje usale usigoqela dokotela okay ngithanda ukunibingelela nonke i-obesity njengoba besishilo uNkanyiso ifola under ama-category amabili where it could be genetic ukuthi into ozalwe ngokuthi ngenxa yofuzo into engakulandela noma ngaba into eqala ngokuthi ngenxa yezinto ezithile ezi-multifactorial engesibheka into eyodwa kuphela uNkanyiso bese kushila indaba ye-diet okuyinkinga enkulu these days in the sense that abantu badla ukudla oku-processed okunoshukela oku-move away from ukuba organic kodwa kunezinto ezi-wrong ey'ningi so the nutritional value is being lost uyabo and abantu abanye kungenzeka ukuthi it's also combined nanokuthi ekwenzeni konke lokho the degree of physical activity nokuyivocavoca kuyazisa umzimba yabo njengokuthi nje uthi uzile la eNatalia ubafica belinde lift bonke ama step isekhona yabo a simple thing efana naleyo a simple corrective measure yabo into ekanjalo uNgqongqoshe uvele kunyuke ngezitep zibonenze njalo khathe esiningi yes but okunye futhi kungenzeka ukuthi there's a medical condition esuka ikhona pre-existing efana njengokuthi nje i-thyroid mawuna hypothyroidism thyroid ukuthi ama levels aphansi one of the side effects ukukhuluphala so akuhlangana ukudla nalo i-thyroid igland esukila emqaleni i-release ama hormones athile abalekile ukusiza ukuthi for everyday activity umuntu so ziningi izinto ezenza i-obesity ngaleyo ndlela leyo that's why even the approach ngokomnyango is based on that as well ukuthi uma ufuna usizo
kungaba ukuthi udinga dietitian Okay. ozokwazi ukuthi kusize ukuthi singayishintsha kanjani i-diet yakho ngenzeka ukuthi udinga i-physician okudokotela ozokwazi ukuthi there's an underlying cause of leyo i-obesity ukuba mkhulu wakho futhi kungenzeka mhlawumbe ukuthi udinga even a psychologist because khona abantu abadla for izathu engekho right thola ukuthi it's comfort eating for bona umuntu agcina sekhuluphala kade engaqondile okunye futhi nje ngithi ngibala izinto ngoba uthi ngigoqe nje izinto ezi-common into efana nje ngotshwala ubeer ubeer has got a high calorie like level so that's why abantu abaningi gcina manje one pack Oh utshwala ngizwile nje ukuthi ubuyibiza ephi one pack kodwa ngeke ngisaphawula kakhulu so izinto ezifana nalezo yabo ezinomthelelo and mina njengomuntu osebenza ka Department of Forensic Pathology siyake sibone imphumela yalezi zinto lezi ekuthena abantu ngisho beshona kakhulu bebancane kwa forensic pathology labahlinza laba basuke senibheka ukuthi manje yini isizathu uhambile umuntu so into esake siyibone ukuthi kuningi okwenzakala emzimbeni as a result of ukuba mkhulu ku-involve okungena kuwo wonke amalungu omzimba ama-organs amaningi awona abaluleke kakhulu njengenhliziyo nje ngenxa yokuthi ngaphandle yamafutha so over khona i-deposit of a larger layer of amafutha so inhliziyo izoba ngathi inkulu yabo and as a result angeke isebenze kahle ngoba ngisho nemthambo yayo amafutha ayangena ngaphakathi avale the lumen ukuthi kumele ngabe mayi 100% makulokho ivaleke inhliziyo kumele isebenze kakhulu siphampa ngamandla yikusune high blood pressure wena ngangayiphaza nami le doctor sengiyibambile nje la high blood pressure nemthambo kuyiyona emkhulu futhi njenge-aorta leyehlayo nje nayo lokhu idleka kulokhu kudepositeka amafutha ngaze kube nama-ulcer kuyo umthambo wegazi yabo uma sekwenzeka i-clot ihlula elingahamba ngisho liyohlala emqondweni umuntu uma seshawa i-stroke yabo so ku-multifactorial ukuthi ungabe usuyivulela kwama-risk factors amaningi simple things nje ukuthi abantu abaphilayo umuntu ne-arthritis yebo ikhona ekhaya kodwa izoshesha ngobani isisindo versus ukuthi amadola wasahambisani naso so kuningi okungenzeka ngoba ngizama ukufinqa nje ngithintana lapha kodwa dokotela ke awuyiphuthume nala ekutheni sigwema kanjani ukuthi size sifike lapho mhlawumbe iminute nje lodwa dokotela ekugwemeni is the same approach ukuthi you need ukuthi ube ne-understanding of ukuthi ziningi indlela ongaba kulesimo lesi makuwukudla inkinga kumele ushintshe indlela odla ngayo mawukuthi kune-medical condition ekhona if into ezokwazi njenge-hormone replacement ye-thyroid into etholakalayo esibhedlela leyo after ama-investigations yabo if kuyinto yokuthi ama-lifestyle factors nje ukuthi you are not active kumele ube active all kumele kodwa kube ukuthi uconsultile ngesinye isikhathi awufuni ukuyikhandla kakhulu kanti yabo so kubalulekile ukuthi it's multidisciplinary approach yalento ukuthi the dietary requirements kumele kube ukuthi ama-dietitian akhona nanokuthi nawe uyazazi ukuthi ikuphi la udla khona ushukela kakhulu nezinto ey'ngekho right and then mase kuba futhi na ukuthi ama-lifestyle decisions nje athile like utshwala yabo cha mina ngibona ngathi onkanyiso sengibatholela udokotela wabo ozobasiza kule nkinga ababhekene nayo ngoba bethi bazoqala ukuhlelo olukhulu ngoba mangizwe uyibala lezi zinto ekuzomela bayisebenze ngamandla lezi yebo kodwa kunjalo phela absolutely kodwa phela ungabe usuyaba yabona ke cha ngqongqosho ngenxa isikhathi ngizocela sisale sesigoqela uhlelo no asibonge kakhulu Ntokozo namhlanje uhlelo lwethu lubenzima kakhulu phakathi kwakho noNkanyiso lifana nje ngifisa nje uku-appreciate kakhulu Ntokozo ama experts onke abekhona ngithembe and ngicele mhlawumbe ukuthi ngeviki elizayo sixoxe indaba ye-obesity ey'ngane ngoba dokotela sesiqala ukubona i-trend entsha kulesizwe sethu ukuthi iy'ngane ke manje uNkanyiso uchazile ukuthi yena uqale from age 14 15 ukuya phezulu but manje usuqala ukubona izingane from a very young age ubona ukuthi ingane inkulu kakhulu kunesisindo ekufuna ngabe sisona yabona nje mina ngizalwa angaze ngibe mncane ngineminyaka ezu6 ngangigqoka impahla zeingane ezina 2 years uyabona so ngiyakutshela ukuthi ngangingane ubude noma konke okay so
kodwa manje uyabona ukuthi izingane ezibukeka zi-obese ngempela ziningi so ngiyafisa ngeviki elizayo siyixoxe leyo ndaba so that sikwazi ukuthi sixwayise abazali kwesinye isikhathi uma ingane ihleli phambi kwe-TV inganyakazi ingadlali idlala i-PlayStation ibhizi nefone ngesikhathi edlala i-PlayStation ebhizi nefone uyadla amasweet uyadla amakheke yabona so kufuna sixoxe nje konke lokho kodwa sesigcina ngiyafeel mhlambe into futhi ekufuna sixoxe ngeviki elizayo khona into ebuka ngathi i-fashion uma ubheka kuma social media ebiza ngokuthi gastric bypass ukuthi kufakwa into ezithize emzimbeni ukuze umuntu anciphe and so forth sixoxo inabo yini ubungozi iyasiza yini yabona so ngeviki elizayo I think asikhulumise ke leyo Hayi ngiyajabula lapho cha ngaleko ukuchitha isikhathi bonga khona ngqongqoshe into esihlupha kuhlela isikhathi otherwise ngabe siyishaya kuse asivalelise sethi kulungela ke bye